Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu family, lena update. Amakhosikazi kaMusa Mseleku, okubala umacele, umayeni, umakhumalo, umangwabe, Babuyile no season 2. Mangibheka ishow igumbi lamakhosikazi lapha SABC1 njalo ngomsombuluko ngo 9:30. DSTV channel 191 Mondays at 29:30. Mangwabe ukhona ubuyile, so nizoyibuka ishow because oamanje siqazanga ukubuka episode yokuqala kuyaphithizela, but ngikubonile bebekhuluma ngesithembu nokuthi bangene kanjani kwisithembu, also polyandry. So mawuthola isikhathi ubheke, angazi ukuthi iphinda nini. So lena update benginikeza Babuyile negumbi lamakhosikazi nakuba abalandeli becomplaina bethi ayingeke bona bafuna Uthando Nes'thembu. Ikhona ke ishow le engikwaziyo, isizwe nokuqala bebekhuluma ngeyinkinga thinta omama nabantu abashadile, engicabanga ukuthi basaqhubeka lapho. Lena ezomshado engathi uphelile useason 1 obungena lapha omzansi wethu nomakhumalo nomacele. Okwami ngiyabonga isupport. Please subscribe mawuyithanda into engenzayo. Uyaphithizela emzansi. Enye inkinga enginayo ke eyefone, ingakho ngingakazi ukwenza amavidiyo kahle, but ngiyabonga isupport. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga angiqedi. I love you and appreciate you. Bye bye.